Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashela uma ozongichazela kabanzi ukuthi why ala yini le mgqilazi umoya azakhetha ukuthi azafike la kule show ethi sikhipha izimfihlo. Sawubona ma. Yebo sawubona Stufuza. Kunjani? Hey ngiyaphila Yini washela phansi kangaka? Hey ukuthi udaba engizoxoxa namhlanje nje lungenza. Lungaphezulu kwamandla. Hayi uyanikhathaza. So ubuya kuphi nokuhlala? Kubuye endaweni yaseMbumbulu. Mbumbulu. Yebo. Mamaphi? Uyabona ngasayitolo. Ngazi la kujwayele jiya khona ama-taxi aya eThekwini. Yes. Oh okay. Ngalapho-ke. So ithini imfihlo? Njengoba uhleli lapho nje sihlala seyimfihlo lezi. Hey saze sangishisa ke nokho isihlalo seyimfihlo ngoba mina imfihlo yami esengidle isikhathi eside weStufuza. Sengifuna manje ukuthi iphume esifubeni sami. Ngafaka ubhuti wami emsebenzini. Uzalwa naye endlini? Sizalwa umama oyedwa ubaba oyedwa. Oh okay. Uyasebenza usebenza kahle waseyangifaka nami emsebenzini. Kodwa ke ngase ngiyamxoshisa emsebenzini. Ha wena futhi? Isingiphathe kabi kakhulu le ndaba weStufuza. Sengifuna ukuthi ngikhulume naye ngimtshele iqiniso ngoba sizalwa umama oyedwa. Usenesikhathi singana ehlele ekhaya? Seneminyaka u5. Oh 5. Yes. So wena wangena nini? Mina ngangena yena wayesevele seneminyaka emide. Wayeseneminyaka ngithe u3 esebenza. So nasebenza ndawonye isikhathi singakanani? Wasuyamxoshisa. Sasebenza ndawonye iminyaka emibili. Engifakile mina. So wangifundisa futhi umsebenzi ngoba ioffice ebesisebenza kulona besisebenza officeini elilodwa. Wangifundisa umsebenzi. Beningasebenzisani kahle? Besisebenzisana kahle kodwa umsebenzi bese ngiwazi kakhulu mina nginaye. Okudlula yena. Yebo. Isikuphi isizathu esivele sokuthi umxoshise? Wayenzeni kanti? Bekhona kuvele kukhona ungazwani vele njengomndeni. Ekhaya emuva. Ungazwani kuqale esekufakile emsebenzini noma kuqale engakangifaki. Wengafaki. So into yakudala nje. Into yakudala. So ngase ngithi ke mase ngithola leli thuba vele kuthiwa umuntu uma ufuna umshaya kahle ufuna ukumsondeza eduzane. Kodwa manje sekuyisilonda nje ngoba akasasebenzi usephuza notshwala. Hlele ekhaya uneyingane unonkosikazi. Ubani breadwinner asekhaya? Bonke babheke wena? Bonke sebebheke mina manje. But why wamphuca ithuba lokuthi asebenze ekubeni usazohlalwa futhi emahlombe ukuthi ubabheke wena? Awuboni mhlambe wayephungulela at least mekuthi nisebenzele about 2 kube ukuthi umsebenzi wenu about ukuthi nibheke ekhaya? Ukushuthi ngalesa sikhathi ngangisadiniwe. Oh okay. Ngangisadiniwe nje into eyayikade yenzeka vele emuva le. Kodwa manje sengiyabona ukuthi hayi ngathi ngathatha amawala. Sengifuna nje ukuthi angixolele umntaka mankosi yami noma ngathiwa akangixoleli ke manje kodwa ngifuna ukumtshela ukuthi yini kahle kahle yenzeka. Kona uxolo akuyona into vele ucimela ubheke seyenzekile. Kuyi process. But into engifisa ukuyazi ukuthi yini le yena kahle kahle maqondana nani noba u2 ayenza ebedala ukuthi uzombekela inhliziyo embi uzufisa nokumxoshisa emsebenzini uzukwenze. weStufuza akusiyona nanento etheni ngoba ngiyacabanga ukuthi ukuba kwakuthiwa sasiyixoxile into eyayikade izodlula. Yabo lento yokuthi mhlambe makhona into engiyenzile mina ngale nkathi ngisayintombazane nje ngangisanda kuqoma futhi ngalezo zikhathi. Uthola ukuthi uzohamba ayongiceba umama ngabe embuza uzovele afuna ukungicebela lezo zinto. Yabo lezo zinto ezincane ezinjalo. Ubhuti shuthi mdala nawe? Mdala nginawe. Oh okay. Uthola ukuthi uzongiceba mina ngishaywe. Ngishaywa hayi ukuthi mangishawa ngizoshawa namhlanje mhlambe kudlula inyanga ngishayo. Manje ngabonakala nje ngalalo mfana uzofika ahamba ayosho ekhaya ukuthi ngishayo. Khona lapho engake ngashawa khona engishaya ubaba wangishaya wangibopha ngentambo. Engishayelwa umfana. Hayi ngabona lapho ukuthi hayi cha okusho ukuthi umfethu uyangizonda lelo gqubu lahlala ke ngaze ngahamba nalo njengoba sengize. Sengilibona nami sengimdala sengisebenza ukuthi uselalo uthi ngishaya. So awukazi uzukhohlwe nje ukuthi kwenzakala angaze ngize ngikhohle kodwa manje hayi sengi right.
Usuxolile. Hayi Kodwa manje sengaxola uxola nje usexoshiwe yena emsebenzini. usexoshiwe nje sekubuhlungu phela ngiyambuka umntana sekhaya. Yena kubhuti umuntu onjani personality yakhe? Mangaseze nje lezi ndaba nje ofuna ukumdlulisela zona today mekukuthi uzoyidlulisa kuyena mawucabanga sesizoba njani nesimo kusuka manje ngephambili njengomndeni njengobhuti wakho futhi omdala. Njengobhuti wami omdala uyangithanda. And angikholwa ukuthi ubengacabanga ukuthi imina engangingamenza into ebuhlungu kanjena. Ngiyazi ukuthi angangixolela uma ngase kuthiwa nje ngiyamtshela. Unenhliziyo enhle. Unenhliziyo enhle. Unenhliziyo enhle. So awuboni ukuthi mhlambe kwakuwuthando lolo lokuthi akucebe kubazali uma ngabe ekubona ukuthi usuqalisile usuyajola Sengibona manje phela sengimdala ukuthi wayekuthanda. ukuthi wayengithanda. Olalongo uyangithanda ngoba namanje uyangithanda. Ukungithanda kwakhe akukaze kuze kushintshe. Yimina nje engashintsha. Wawunga-understand by the time. Nganga-understand ngalesa sikhathi manje ngoba nami senginey'ngane ngizele sengiya-understand. Asike singeneni la kumxoshiseni kwakho wenzani le eyazi yadala ukuthi athathe iy'mpahla zakhe ahambe emsebenzini? Ngamxosha nje sasikade sisemkhakheni wezeyimali. Ngenza ukuthi kube nemali elahlekayo emsebenzini kanti yonke ifakwe ngapha kwi-account yakhe epersonal. Oh okay, shuthi Bayilandelela bayifike bayithola. And inkathi bayithola yena akazi ukuthi kunemali. Ma uthi epersonal ngeke ukuthi akazi ukuthi wayenamalini. Yena wayengaboni ukuthi khona imali engenile nje angayazi. Ngesikhathi nje okwenzeka ngaso ukuthi ngenza sure ukuthi kuzo-investigatwa ngaleso sikhathi because ngalesi sikhathi kufanele ukuthi makathole i-message ngenxa yokuthi wayengithanda phela umfana wasekhaya bhuti wami. Ifoni yakhe ngangikwazi ukungena kuyona uma ngaba kunemali ezongena vele lo message nje yangena wayibona wayidelete ngayisusa. So ubhuti lo usewashadelwa noma usahlala nje ekhaya? Wayesevele seshadile nangaleso sikhathi. So waphuma-ke uhlala endaweni yakhe or wakha egcekeni ekhaya la nikhulele khona? Base bephume inxiwa labo. Oh okay. Yeah. Wema. So engasasebenzi nje uthi nje baphila ngani? Ngeke ngizame khona uthola ukuthi khona engikwenzayo phela but angikwenzi ngaso sonke isikhathi. Umama wakho uyasebenza? Cha akasebenzi. Usenayo umntwana osukhule ngalendlela ukuthi useyasebenza? Yebo sebekhona kodwa ke nabo bebengakasebenzi into eyitheni. Oh okay. Shuthi nje ekhaya kahle kahle limiswa abantwana manje. Sike sizameni ukumfonela sizama ukuthola ukuthi uzothini. Hello. Sawubona unjani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitofuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Bengicela nje usiphe udlebe lwakho kancane kunoma la e-studio office ukukhulumisana nawe. Bengicela ukuthi umlaleli. Yeah. Ungakhuluma. Sawubona mntama. Yebo sawubona uyaphila? Ngiyaphila unjani? Hayi, ngiyaright ngezwa wena. Yebo bhuti wami. Bhuti wami. Ngikhona. Ngafonele wena ngabe sekwenze njani kodwa hawo. Mntakama kunodaba lana olungangiphethe kahle olwenzeka nje eminyakeni edlule. Awu. Yini kodwa inkinga? Ukuthi ngalesikhathi uxoshwe emsebenzini ngaba nesandla ekuxoshweni kwakho. Angizwanga, awungiphindele futhi angizwe mina. Ukuthi mntakama ngalesikhathi uxoshwe emsebenzini ngaba nesandla ekutheni uxoshwe. Ngizocela nje ukuthi ungixolele mntaka baba. Kwaba nje amagqubu ayekade engasile nje ngalenkathi sisakhula. Kodwa manje sengiyabona ukuthi hayi iyangidla le ndaba sengithi ake ngizocela uxolo kumntaka baba ngoba siphuma esendeni elilodwa.
Awu kanjani nje kodwa uthi wenza into enjani sengineminyaka ewu-5 yonke ngahlala phansi kodwa nje wena uphila kamnandi mina ngenze njani la nezingane zami yenze njani Ngiyazi mntakababa, ngiyazi. Ngizocela nje ukuthi ungixolele. Ngizocela nje ukuthi ungixolele kakhulu. Ngingenza nanoma yini ukuze ngikhombise ukuthi ngiyaxolisa kuwena. hayi kanjani suthi nosilona phela igazi lami usilona igazi lami bokwazi ukwenza lento Igazi lakho mfowethu. Kanjani ngoba phela wena into engabe uyayenza wena ukuthi wena uvene nje uphume kumina cause manje yabona nje lento yenzayo 5 years zonke kanti wena umuntu wangigagxelisa Ingakho mntakababa ngithi ngithi. inyama ngayidlanga Ingakho ngithi ngicela ukuthi ungixolele nje. hayi Ngizoxolisa kuwena. Usho noma kuthiwa ziyenzeka nje izinto usho noma kuthiwa ziyenzeka izinto awukwazi ukuthi ungenza umuntu ozalwa naye kanje okugeza naye indishini eyodwa wenza yonke into eneyodwa odla naye uphuthu Ngiyaxolisa mntakababa, ngiyaxolisa. uthi mina unkosikazi ngimtshene kanjani-ke le nto uthi unkosikazi ngimtshene kanjani Naye mangaba kukude ufuna ukuthi ngizomtshela ngizomtshela ngizoxolisa futhi nakuyena. Yabona nje angazi ukuthi ngithini yabo nje ukuthi angiphalaze nje iyanginyanyisa lento mina ngilahlelwe umsebenzi manje yabo ngihleli manje phansi nginezingane nginomndeni nginomuzi uthi mina ngenze njani ke Akukho nje okunye mntakababa, ngizocela uxolo kuwena. yabona legama lithi uxolo nje nje Ngizocela nanokuthi engathi singabonana sihlale phansi siyixoxe kahle le ndaba sibize nanomndeni. hayi yini soyikhuluma mina nawe yini nje soke sibhekane nje bocabanga la soke sibhekane mina ngiphinde ngibhekane nawe mina Ngiyacela bhuti wami, ngiyacela. hayi Imina nawe kuphela kubaba nomama, ngiyacela. hayi mina ngenza nje noma usufihla nje nakhona ngeke ngikhale usho ukukhala nje lento wayenza isikhathi esingaka 5 years zonke ngiwuthole usho ukuthola umsebenzi manje Baba, uyaphila? yebo ngiyaphila Ngiyaphila nami. I'm sorry ukuthi uthole indaba ekanje namhlanje. Ngiyazi ukuthi bewungalindele. Unginyanyisa kakhulu lo muntu yes Kodwa uyacela ke ukuthi okungcono nihlangane njengomndeni nikhona ukukhulumisana. angazi ukuthi ngizokwenza njani le kuthi angiphalaze nje angifuna angazi ukuthi ngizombuka kanjani ngisazobona ngalento ayishoyo angazi But siyacela ulenze ithuba nihlangane njengomndeni nikhona ukukhulumisana. Asforced ukuthi uxole njengamanje. Siyazi ukuthi uxolo akuyona into vele ucimela ubheke siyenzekile. Understand? But sesicela ukuthi usiphe ithuba ke nje nihlangabezane nihlale phansi njengomndeni nikhona ukukhulumisana. Angazi ngizoyicabangisisa lento ngizoyicabangisisa 5 years zonke angisipani 5 years zonke nginomndeni nawe masuthi uyibuyisela kwesayidini lakho nje lento le isifile nje lento angitshenayo ngcono ukuthi angitshenanga Kuze kwanzima. Kodwa siyacela ke baba. Ulenze ithuba. Angazi ngizombheka kanjani yabo nje ungasamnikeza shina nefoni nanokukhuluma naye nje sekuyinkinga Ya kodwa ke igazi liqinsi kunamanzi. Yabona nje ngicike kakhulu nanokuthi ngiyafonelwa nje Siyaxolisa kakhulu. Yabona nje uthi ngimbambe ngezandla zami manje inkinga igazi lami Siyaxolisa kakhulu baba kodwa ke siyacela bandla uke uzama ithuba nihlale phansi njengomndeni nikhona ukukhulumisana. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Hayi nami ngiyabonga kodwa nje Usale kahle baba. Yebo ngiyabonga. Uyezwa ngeke ukuthi ayofunisisike leyo ukuthi akuzwe kwakuthi ufuna ukuthina. So uzizwa kanjani usukhulumisene naye? Usalazi iqiniso? Ngizizwa ngingconywana ukuthi useyalazi iqiniso kodwa nami vele bengingalindele ukuthi angangixolela khona namhlanje.
Yeah, kusazothatha isikhathi. Sazothatha isikhathi yebo. Yo, ukuthi kunzima lento le awazi ukuthi ungayichaza kanjani because igqubu umbekele lona ngiyakuzwa ya because nami ngibile intombazane encane and nginabo bhuti. So mangabe ucetshwa ukuthi usuyaqala kuye kube buhlungu ukuthi okay ngizoshaywa ekhaya so why angiceba kanti ngisuke nga-understand ukuthi uthanda angithanda ngalo njengomfowethu omdala akafuni ukungibona ngikhulelwe mhlambe ngingazi nanokuthi bengenzani ngolunye usuku but ukubeka igqubu kuyinto ethanda ukuthi ibe nzima. Ya, khona kunzima impela. Ngoba impela ngathatha amawala. Siyabonga kakhulu kodwa ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. I just hope izinto zizohamba kahle mase nihleli nomndeni senikhona ukukhulumisana. Ngikufisela inhlanhla. Ngiyabonga nami. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye.